sola, awusase sola, utati sola, toti sola, toti sola, toti sola, muntu, zwani, izwi, likaSimakade, izwi, likaSimakade, liyanibisa namhlanje, lithi wozani, awu bantu bakaNkulunkulu wozani, awu bantu bakaNkulunkulu wozani, wozani, uJesu uyanefuna, uJesu uyanethanda, uJesu nomusa, uJesu Kristu nomusa. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Jesus is the King. Jesus is the King. Repent from your old ways. Vula amehlo wakho ungamasavuleka. Uba lapho kunabi izolo kumnandi manje uyakhala uwedwa usekhoneni. Lapho kunabi izolo bakushile sowedwa manje usekhoneni. Bakubiza ngomngane ngoba kunezinto abazifunayo kuwena. Uma lento abayifunayo mabese ithola abasakwazi. Shintsha indlela zakho. Shintsha indlela zakho. Sisi wami ngizokutshela iqiniso ngoba ngiyakuthanda. Sisi wami ngizokutshela iqiniso ngoba ngiyakuthanda. Uthi wena bathi wena uyashisa abafana bayakuthanda. Kodwa every year bakudlala ngawe. Badlala ngawe mara wena ubona ukuthi uyathanda ukuthi uyashisa. Hawu sisi wami ngicela uvula amehlo. Vula amehlo sisi wami. Kuthi wami uthi labantwana baziwela la kuwena mara ubona bashisa inyama. How many times ulala nomuntu impilo yakho seyishintshile ayisafani nakuqala. Oh kuthi wami. Sex before marriage is a sin. Sex before marriage is a sin. Ungani ulala nomuntu ongamthandiyo? Uma umuntu umthanda uhlala naye forever. Just the same way Jesus Christ loves you, He remains with you. God is with you, will never forsake you. Kodwa lo muntu lo olale naye izolo ukuthi uyamthanda mara manje sowukhuluma ngayisazi. Uthi lo mntwana ngithanda. Mawulala naye sezokufuna imali. Ngabe uthando selethengiswa yini? Isonto uNkulunkulu. Yanilemaza lento ukuthi nilalela abafundisi nilalela uNkulunkulu. Musulalela mina lalela uNkulunkulu. Lokho ngikhulumayo nami bengiyeke ukuthi umuntu ashokimi mara iqiniso liyahlaba. Abantu bajwayela amanga. Uma somtshela iqiniso usitshela ukuthi umtshela amanga. Vulana amehlo njengoba isikhathi sisekhona. Ukukhanya kusesekhona okwamanje. Shintshani endleleni zenu ezimbi. Njengoba nama ngisho ukuthi ngiperfect. But I don't take this imperfection to make a reason ukuthi nami ngenza amaphutha wami. Manje why we are justifying sin? Why are we justifying sin? Lento oyenzayo sibuze ukuthi uyenzelani. Uyenzelani lento oyenzayo? Umbulalelani umuntu naye sesenekusasa ifoni usabubulawa. Umbulalelani umuntu umthengisela ama-drugs wena ungawapheli. Umbulalelani umuntu. Kunabazali abathembele kule ngane wena uyifaka ema-drugsini. Kunabazali abathembele ngane wena uyayivengula iba-traumatize ingane. Uhlala kanjani nomuntu olimaza umuntu kusasa uzobe sekulimaza wena.
angeke ngisho kumnandi manje because akumnandi because isiqambelana manga. The day ukuthi mosombona lo muntu oseduze kwakhe ukuthi hayibo lo muntu lo ufuna impilo yakho uzokhala wedwa. Uzokhala wedwa. Shintshani isikhathi sesekhona. Shintshani isikhathi sesekhona. Abanye benu bastakile la bengamelanga ukuthi bastake khona. Ngoba ufuna uvula amehlo. Uma abantu bekutshela iqiniso ukuthi bayakujaja. Uzosho ezogwena ukuthi iyajajwa lapho. Uma ungalazi iqiniso vele uzosho ukuthi iyajajwa. The Lord is coming back. Uphi wena noNkulunkulu wamanje? Ume kuphi noNkulunkulu wamanje? Omunye uthi hayi mina ngihamba isonto. Uhamba kanjani isonto? Uma usathukana uzibiza umntana kaNkulunkulu. Uhamba kanjani isonto uzibiza umntana kaNkulunkulu mara usathukana? Usahleba. Bayathakatha. Bazibiza abantwana bakaNkulunkulu. Uhlazo lolo. Awuyena umntana kaNkulunkulu. Lungisa indaba yakho noJesu sesekhona isikhathi. Receive Jesus Christ as your Lord and your Savior while there is still time. Usitshela ukuthi une-stress uyaphuza. Kusasa asiphelanga leso stress. Wenze esinye i-stress phezu kwalesi lesikhona. Until nini ufuna isolution ukunto eyenza i-problem worse? Until nini? Wena udalelwanga ukuthi usebenzele umashonisa. Njalo nje awusayazi ne-idea yakho ukuphila kumashonisa. Amakhadi ebhenki aphila kumashonisa. Wenzelani leyo nto? Uma ubona impilo yakho ime endaweni eyodwa mara usaqhubeka mara usamila usafuna uqhubeka. Uphina into eyodwa noma ubone ukuthi le nto andakhela ikusasa. uJesu Kristu inkosi. Uzasusa yonke imithwalo esemahlombe yakho. Bayasho nabelungu bathi i-Dettol it kills 99% of germs. Kodwa igama likaJesu it cleans 100% yamadimoni. Igazi likaJesu linamandla. Igama likaJesu linamandla. Uqoke kahle unuka kahle mara emoyeni uyanuka. Uyanuka. Bese uthi bayakuthanda. Umuntu okuthandayo uzokutshela iqiniso the way lingakhona. Abanye bajoyela amanga nabo self asikhambela amanga. Until nini? Uzibiza ngenje yazi nje inji lala ngaphandle uyoninja umntwana kaNkulunkulu shintsha endleleni zakho. Uzibiza ngebheli wena uslay queen. Uslayani? What's the term behind the term slay queen? Until when uzozibiza slay queen? Also on slay queen umntwana kaNkulunkulu. Return to the Lord while there's still some time. Until when? Rabo bobo shikarabani yetere wose kubendia. Ushatile unomfazi endlini marukijimisa amantombazana la ngaphandle. Baba ihlazo lolozisa emzini wakho. Ihlazo lolozisayo baba. Ushatile maru usanyenyoba umdala kangaka. Cha baba musuyenza leyo nto. Mama unengane encane. Una 40 years, unengane na 20 mara usalala nengane elingana nengane yakho. Uhlazo leyo. You don't respect umyeni wakho. Siswami uhamba uvuma abantu abalingana nobaba bakho. Yini oyifunayo ngakho? Ufuna imali, uthola indoda enemali, uyayichithela, ufuna indoda engasebenzi, uthola indoda engasebenzi, uthayinikeza imali. Yini oyifunayo?
into ozoyithola lezo kusatisfya igama likaJesu. Whenever you accept Jesus Christ as my Lord and my Savior, that's when you will find peace that surpasses human understanding. Ingane zabantu azisasebenzi because babambe ngenhliziyo. Ingane zabantu zibhema ama-drugs because zibambe ngenhliziyo. Ingane zabantu ziyistakwa ziyalinyalwa ziyashaywa because zibambe ngenhliziyo. Why makhelwane kanje? Luphi uthando makhelwane? Rabo shikarabandiye terebo sekeriandire terebo. Yini inhliziyo ezibophene. Inhliziyo yomuntu ibophekile, akasafiseli ney'ngane zakhe ezivela kuye okuhle because inhliziyo esemnyama ibolile. Ney'ngane zakubo mayiphumelela uthi sobona ukuthi uyophilelaphi. Yini? Luphi uthando? Luphi uthando la? Uthi umfowenu mara ebusuku umlalela emakhoneni uphethe nedirta ungathi uhlaba imbuzi. Sosebenza busha. Yini uthatha umphefumulo wabanye abantwana? Yini inkinga yakho? Bese uthi unothando wena. Uma lento iyenza komunye umuntu mayiseyenza kuzo ojabula na. Rakabo shikerebu sendiye teribunda. Lento iyenza omunye umuntu wena ungajabula na mayiseyenzakala kuwe. Uyazazi inhliziyo yakho ukuthi ani. Come to Jesus. Singiyesontweni every week mara impilo yakho ayisheshi. I won't be surprised vele esontweni awukho kuNkulunkulu. Rabo shikarabandiye terebunda. Abafundisi benu banitshela amanga bathi give time to God, but God say I want your soul. Wena uzwa ngama-Sunday prayer tshela ukuthi mntana kaNkulunkulu I wonder umuphi lo Nkulunkulu okhuluma ngayo. Because mina lo ngimaziyo uthi akho busuku akho mini. Praise and worship me on season and off season. Musukamba manga. Musukamba manga. Khululani inhliziyo zenu, yekani uqinisa inhliziyo zenu. Yekelani uqinisa inhliziyo zenu. La rabo shekere bondere terebo setekere atamba yeta. Banifaka izinto mara niboni because amehlo avalekile. Nizovumela nini Nkosi Jesu ukuthi nivule amehlo? Nizovumela nini? Uyakhuluma uthi ngane yami usuyenza lento. Wena uqinisa ikhanda uyayenza lento abathi ungayenzi. Kuney'ngane zabantu eziboshiwe amajele because osisi bethu sibatshela ukuthi basithanda bahamba beqanga mama bathi bareyipiwe bangareyipiwanga. Yini lento oyenzayo sisi wami? Uthi bakureyipile wazi kahle enhliziyweni yakho ukuthi ayireyipwanga. Ingane yabantu iyabona lapha ejele sebeyenza umfazi nayo. Hayi bo. Yini lento oyenzayo osisi bethu? Ayisho ukuthi nathi mathito sishaya abantu besifazane umshayelana umuntu wesifazane. Whenever God created a man, he says that he must protect a woman. Manje besaba behamba besaba lapha kwethu. Bahamba besaba lapha kwethu. Dereka bushi terebonde terebunda. Ingane ziyakhala, umithisile wagijima. Yini ugijimela amalungelo wakho? Ubuseyala lapha yawazi ukuthi kwenzakala into so. Abantu ba depressed. Depressed because ucabanga ngenkinga ongeke ukhona uzisolve. How can you stress yourself with something that you cannot control? You have been you are given something that you need to get what you want. You have a life to go and do what God says what you want to do. Awusabo uNkulunkulu ekuvusile emhlabeni.
uyaphila namhlanje, uyahamba, omunye yafa manje esibhedlela. Mara uyasaba nokumbonga because une-pride. Sis, ungaba ne-pride for uNkulunkulu. Umuntu okunikeza umphefumulo, sharabo sekere bondiyetere. Lo muntu okuvusile mara usesene-pride. Ukumbonga nje uthi Nkosi Jesu ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ngiyaphila. Ngiyabonga ukuthi nginempahla nginokugqoka. Ngiyabonga ukuthi nginekhaya kunomuntu engimbisa umama nobaba. Ngiyabonga ukuthi ngisesenendlu engilala kuyona. Rekabo shekere bondiyetere awo sekere yanda. Until nini? I-pride, umona, ujelasi. Siyamonelana, sisonke. Sibamnyama sonke mara siyamonelana. Sibamnyama sonke mara siya... Umtshela kanjani omunye umuntu ukuthi akusoka la? uNkulunkulu udala umhlaba ukuthi wonke umuntu ahlale emhlabeni. Manje wena usukhathela umuntu abantu ukuthi asuka la. Yini unomhlaba wena? Repent while there's still some time. Jesus Christ is coming. Jesus Christ is coming. Until nini sibophelana amanqine nathi. Asifuna abanye abantu bephumelela until nini? Joze kube nini siswa abantu? Uyazi ukuthi le ngane akuthiwe kamfethu, mara usathulile umtshela ukuthi akuthiwe yakho le ngane. Uyazi lento yenzayo empilweni yakhe, inhliziyo Jesus iyalimala la ngaphakathi. Boba bantela nitshela ingane iqiniso, ayikho lento ukuthi indoda ikhalela phakathi. Utshela umuntu ukuthi indoda ikhalela phakathi, uba ne-enga la uyabhilda, uqala uphishisa wena. Phishisa ingane zakubo. Bese uzothi ingane yami inosathane. Wena ovumela usathane engene enganeni yakho. Ngathi Nkosi uJesu yekelana abantwana besesebancane beze kimi. Mara mangibheka manje abazali bayekela ingane ziyelele. Ziye ematshadini zoprova ngale. Bese uthi uthanda ingane yakho. Uthanda kanjani ingane yakho iyeke iyobohloka le? Eluphi lolu thando mzali wami? Jesus Christ is coming back. Repent while there's still some time. There will be a time people they will know but the Lord apart from you and never knew you. Sesenesikhathi yenza into right. Mama wami yenza into right. Baba wami yenza into right. Bhuti wami yenza into right. Sisi wami yenza into right. Musu ucabangela le nyama le iya 6 feet underground izobola mara umphefumulo wakho usesene chance. Come as you are, but not as you are. Athi uNkulunkulu uthanda the way ngakhona. uNkulunkulu akathandi the way ngakhona. uNkulunkulu uyakuthanda because ugcinile. Unama plans are right for wena. Wena sozenzela ama plans. Repent while there's still some time. Repent. Jesus Christ is coming back. Nasikho isikhathi sokudlala amagame. Ungadlalela amagame kulo muntu oseduze kwakho mara yena ubona nenhliziyo yakho nokuthi ucabangani uyayibona. Le ndlela le ayondlela ukuthi mngani. Athi hayi macala yabona abantu laba. Hey! Inhliziyo yakho le umphefumulo wakho. Cabangela wena. Uma usazobheka umuntu oseduze kwakho uzokulahlekisa. Sibabonile lena abangani basilahlekisile nathi sabalahlekisa. Bengalazi uthando until I have to accept Jesus Christ as my Lord and my Savior. Repent while there's still some time. Repent while there's still some time. Iyuthe manje seyifana ngathi abugubheli, ngathi abomalume. Ngathi abomalume. Ubheka intanga yakho uthi ebhuti kanti akusawubhuti intwana leboya. Ubothekile. Ubona usisi wakho omncane uthi mama kusomama.
Ubothekile ingqondo akafuni ivula. Uvula la ngamelanga avule khona. Vula ingqondo, uvula amehlo. Musuvula la ngamelanga uvule khona. My brother, if you uyamthanda, keep of senses when musu keep sepakethe, uthi lengani ngirobhi. Ukhiphe kusepakethe, ukhiphe kusepakethe. Ayezi uthanda wena uzothanda le ngomkhiphela yona. Repent. Repent while there's still some time. uJesu Kristu inkosi. God loves you. uNkulunkulu uyanithanda yazi. Ya, nihlale kahle. God loves you. He still gives you a chance to repent. He still gives you a chance to repent. Nihamba niyathakathana mara nithi hayi niyohlolwa. Yini oyihlolayo? Ungathi ungakhokhanga moza la emhlabeni mara sowuyokhokhela ukuyohlola. Hayi bo. Hayi leyo uhlazo lona. Jesus, the Lord has said that my people are dying because they lack knowledge. People, they lack knowledge. They think they know while you don't know. How could you say you know while you don't know? You are deceiving yourself. You are even lying to yourself. So how can you be trusted if you lie to yourself? Until when are you gonna lie to yourself? The Lord is coming back. The Lord is coming back. But I want to go for regular decide to go Zala. That is name Bill. That is Namapu. Marintis way to share with Uncle Jesu, yes. Who's even Jele Watting and so in the way I'm in the way I can allow no Kumana. Many times he said I would use a telephone of Kulukanis of Japan. I'm here not to lie, I'm not here to flirt or what, I'm here to speak the truth. Just because of Unkonamatan. You get blinded. You get blinded. Repent while there's still some time. Repent while there's still some time. Repent. Be grateful for the littleness that you have. Because whatever like each other, sikala la, monga sawa mgeli loko kunawo. When I appreciate, show gratitude for what you have. God loves you. He still gives you all these things that you need. You are still alive. You are still alive. And this chance is for you to give your life to Him. Stop the things that are disgusting in the eyes of the Lord. Abanye basaba bafundisa basaba uNkosi uJesu. Wenza kuhle ngoba bazalwane bakubhekile. Uma usemakhoneni wenza intando yakho. Kanti awuzange uthandaze ukuthi Nkosi intando yakho mayenzakala emhlabeni mara wena usayenza. Uyicelela abantu ukuthi yenzakala. Ubani ufuna ukuthi ayenze? Ubani ufuna ukuthi ayenze? No matter we are black or white, Indian or colored, the blood is red and the Lord is one. There's one true God. Jesus Christ in voice. When you go say a word. Yeah. Hallelujah. uJesu Kristu inkosi. Akekho omunye ngaphandle kwakhe. Nguyindlela, ngubomi, nguyinyaniso. Hallelujah. Ziningi izinto esizamile emhlabeni. Sazileqa izinto kepha sahluleka endleleni. Kepha ikhona indlela. Ukhona ubomi kuJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. uJesu uyaphila. uJesu uyasindisa futhi wabafela bonke. Nawe wafela. Akakhethi ibala lamntu. Akakhethi ukuthi wena umhlophe, akakhethi ukuthi wena umnyama, kepha wafela bonke ukuthi yilowo nalowo asindiswe. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Akekho omunye ngaphandle kwakhe.
akekho omunye ngaphandle kwakhe esiyophephela ngaye, esiyosinda ngaye. He is the solution of our lives. Konke esikudingayo kukuJesu. Haleluya bazalwane, haleluya. Nami wayihlenge yami impilo, ngangiziphilela nje umathanda. Haleluya. Kepha nami wangikhumbula, kepha nami wangibiza wathi buya mntwana, buya ekhaya. Uyadinga uJesu, uyadinga uJesu, ufuna wena. Haleluya, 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 haleluya bazalwane. Ukuphila kukho emntwini, ukuphila kukho intweni ephathekayo. Kudala sizihamba, kudala sithandazela, kudala sisifuna izinto, kudala sihlamba ngezinto, kudala siguma senza konke sifutha. Kepha yikho impilo lapho lobu uyasebenzisa siphinde siphele, kumele uyovuselela. Kepha kuJesu asivuseleli lutho, kepha kuJesu kukhona ukuphila, kepha kuJesu kukhona amandla. Haleluya, haleluya. Nkulunkulu owanqoba ithuna, haleluya, khona amandla kuJesu. Naleso sifo esikuhluphayo, kepha kuJesu asimehluli. Haleluya bazalwane, haleluya. Ukhona uJesu. Silethe nje yena lana, asilethanga abefundisi lana, asilethanga igama lecawe, asilethanga igama lecawe, ngoba zange lasenzela lutho. Sihlupheka icawe ikhona, sihlupheka igama lecawe siliphethe, sinxibile izinto zecawe kepha zingasebenzeli. But there is one God osindisayo, okhululayo, akhulule sowufema, athi come back my child, athi come back my child, athi come back my child. God is the living God. God is the living God. God is the living God. Asibalekeni kuye, asibalekeni kuye. Igama elikaJesu elingumbhoshongo namandla, abalekela kweligama uyalondeka. Oh Moya Oyingcwele, siyabonga Jesu, siyabonga wakhulula abantwana bakho. Nokuhleli kunophezulu ohleli kuyo. Khona uJesu, khona uJesu. Haleluya. Ha, khona ababoshwe ngama-depression. Ngeke ngaba kuyi-depression mina, ngeke ngaba kuyi-depression mina. Izinto zingahambi kahle, izinto zingahambi kahle. Ngenze lokhu kungalungi, ngenze lokhu kungalungi. Baba ngiyabonga, ngamthola uJesu, ngamthola uJesu, ngamthola uJesu. Wayihlenga impilo yakho, nawe nje sikhethele yena. Awuzikhethele lo Jesu, uyakhulula, akhulula amakhamandeleni obumnyama. Sowuboshiwe. Haleluya, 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 haleluya. Abanye baba bahleli nabantu abasafuni, kepha ukhona uJesu, khona umsindisi. Ungabeki ithemba lakho emntwini, ngoba kusasa ngavuka ejikile, nami ngavuka ngijikile kusasa. Ungabeki ithemba lakho ebantwini, beka ithemba lakho kuJesu. Yena akanayo injabuliso, yena akanayo inkohliso, kepha uyathola kanjalo. Noma ungathola izidakamizwa ezinjani, kuthiwa kulesi simo akuphumeki, kepha uyaphuma ngoJesu, kepha uyakhululeka ngoJesu. Haleluya bazalwane, haleluya. Uyakhulula uJesu, akekho omunye, akekho omunye ngaphandle kwakhe. Kuye yedwa osinqobelayo, kuye yedwa impilo ephakeme, kepha yena sinqobele, kepha yena simele. Kuya lakhaya, kuya lakhaya, kuya lakhaya, kuya lakhaya. Khona lo Jesu, khona lo Jesu. Buya mntwana, buya mntwana, buya mntwana. Buya, buya lekhaya, buya lekhaya. Khona uJesu, khona uJesu onokuthula, khona uJesu onokuthula.
khona uJesu onothula ikubophile i-masturbation moya ongcwele ikubophile i-masturbation awuluku ungayenzanga khona uJesu uyakhulula umile kwi-pornography kodwa ukhona uJesu nathi wasikhulula siboshiwe nama-masturbation wasikhulula nathi siboshwe i-pornography wasikhulula nathi siboshwe ngubufebe silala kulo sivukelana kepha kusisebenzelanga khona uJesu okhululayo uyakhulula nawe sondela there is one key angeke kukusiza ukuthi uhlambe ngezinto angeke kukusiza ukuthi ukhothe umlomo omnandi moya ongcwele khona uJesu okhululayo khona uJesu agashuna amaketane khona uNkulunkulu haleluya khona wakhulula nami nami wayihlenga impilo yami nami kudala ngafa ngasela amaphilisi ukuthi ngife ngoba ubomi bobungehlule bayafika lodade wayihlenga impilo yami nabasuicide ngacabanga konke kanti ukhona lo Jesu ohlenga impilo yami uyele ekhaya nto uyabiza uJesu uyabiza uJesu moya ongcwele finyelele esenhlizweni zabantwana bakho bayakhala bafuna wena bathulise wena opholisa amanxeba wena oduduza izinhliziyo zaphukileyo dala bekwaphula inhliziyo akusizakali lutho kepha ukhona uJesu buyele ekhaya ukuphila kukuJesu ngeke kusize ukuthi sisebenzise izwasho kuphila kukuJesu kusegameni likaJesu kusegameni elinamandla eliqhawula izibopho haleluya come back to Jesus uJesu uyakubiza akuzukunceda ukuthi ube namadoda ayi-5 akuzukunceda ukuthi uhambe ulala khona uJesu nathi sike sahamba silala nathi sike badlala ngathi abafana sazala abantwana kepha ukhona uJesu wasikhulula khona uJesu wasihlangula khona uJesu wasikhipha ngubeni lomcuphi khona uJesu thatha uJesu ngoba nale ndoda ohleli nayo ngeke uzuyibambe ngaphandle kwaJesu ngeke uzuyigcine ungayibambanga ngoJesu izohamba ikushiye haleluya noma ungahlamba ngazo zonke izipiki ezigreen khona uJesu okhululayo haleluya ungcwele yena yedwa yena uhlele ehlalweni sakhe sobukhosi yena uyabusa ikhona imibuso khona emhlabeni kepha iyachitheka iyaphela kunabo president siyabavotela kepha iyaphela ithemu yabo kepha yena kwaseqaleni wayenguNkulunkulu akekho sangasange siphakamise izandla zethu sithi siyamvotela ukuba benguNkulunkulu kepha uNkulunkulu ingunaphakade thathele yena lo Jesu uyosizayo uye osiza impilo zethu uye osindisayo ngegama likaJesu moya ongcwele khulula abantu bakho bavula amehlo
bavula amehlo, susa ukwethu emehlweni yabo, susa ivele emehlweni yabo ukuthi akekho omunye osindisayo ngaphandle kukaJesu. Come back to Jesus. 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 Buyela kuJesu. Buyela kuJesu. Buyela kuJesu. Buyela kuJesu. Buyela kuJesu. Corruption angeke ikusize. Uqamba amanga. Dala sibaqambela amanga. Kudala besiqambela amanga. Kudala besiqambela amanga. Hallelujah. Bashela ukuthi kuzolunga. Mawuyenza lokhu uhlanganise lokhu kuzolunga. Hayi ayisebenzanga lonto leyo. Basiqambela amanga bathi bayasithanda. Hayi bosasa wathi umuntu athi mina bengingathande. Hallelujah kushiye athi mina ngifuni wena. Hallelujah. Kepha uJesu ngeke akwenze lokho. Hallelujah. Basithembise baze basithembise ngemishado. Hallelujah. Namhlanje sisahleli amanga ngoba vele uSathane umuntu onamanga nabantwana bakhe akhuluma amanga, kepha ukhona uJesu, khona uJesu, khona uJesu, ukhona uJesu. Ngoba mntaka baba kuthiwa usebenzi awazi uzohlanganisa ini nani. Khona ithemba linguJesu osikhuthazayo, khona ithemba linguJesu osinqobelayo, khona ithemba linguJesu osimisayo endleleni besasipha ukuthula. Sokunomvukama emzimbeni wethu, sokunezifo emzimbeni yethu, kepha yena uyaphilisa izifo zethu, kepha yena uyathulisa emakhayeni ethu. Abantwana bakho sebexakile, uthi ubamba ngapha aphume bahambe bayoqhubezela abantu. Ubuye umphakathi uzokuhlasela ngoba umntana wakho onile, kepha khona ithemba linguJesu, khona ithemba lakho linguJesu. Buyela kuJesu, buyela kuJesu. Sawungasawuthola umsebenzi, khona ithemba elinguJesu ngoba yena ngeke akuyeke ungadlanga. Sazulale ungadlanga ukhonza uJesu, sazulale ungadlanga ukhonza uJesu. Khona lo tata zithathele yena nawe, zithathele yena nawe. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Siyabonga Mangcwele, siyabulela Nkosi yamazulu. Sele uThixo ethethile namhlanje, uyamza ukuthi uThixo uthetha nawe. Sondela mhlobo wami, sithandaze kunye nawe. Size for yena kule ndawo. Ungabi namahloni ukuba abantu bazothini. Iza ngaphambili sithandaze kunye nawe. Nawe uyazizwa ukuthi khona lento esishodayo enhlizweni yakho. Cela ukuthandaza kunye nawe. uJesu ufuna abagulayo, akabafuna abaphilile. Ufuna abantu abaseyinkingeni. Oza sithandaze kunye nawe mhlobo wami. Iza sithandaze kunye nawe. Uyazizwa enhlizweni yakho xa unembewu kaThixo. Uyazizwa uma unembewu kaNkulunkulu enhlizweni yakho. Oza sihlobo sithandaze kunye nawe. Linde wena mhlobo wami othi ndiyamfuna uJesu. Lo Jesu watshintsha impilo zenu. Nami ndiyamfuna abe notshintsha yami impilo. Cela uze ngaphambili sithandaze kunye nawe. Uyahlupheka, uyagula, iza ngaphambili. Ubophekile, woza sithandaza. Kade uhamba indawo ngendawo awusizakali, woza sithandaze kunye nawe. uJesu akafuni lutho, ufuna inhliziyo yakho. Woza nithandaze nawe mhlobo wami.
awazi ukuthi yini ezokwenzeka kuwe ngomso. Iza sithandaze kunye nawe. Asifuni lutho yakho, sifuna wena. Woza sithandaze. uJesu wahlangula mina kuma drugs, angayihlangula neyakho impilo. Iza nithandaze kunye nawe. uJesu wangihlangula etshwaleni, angayihlangula neyakho impilo. Woza mhlobo wami, sithandaze. Iyabuya inkosi, iyabuya inkosi. Uziva uphelelwa ngamandla, iza sithandaze. Woza ngaphambili, sithandaze kunye nawe. Kunomuntu ogulayo ekhaya, woza sithandaze. Kulelwa ngumntwana, ugula ngabazali, or wena uyakhula, iza sithandaze. Nali usizo, udlula phambi kwalo. Nayi inkululeko, woza uJesu Kristu uyinkosi. Njengoba silapha namhlanje besize kuwe, umsebenzi besiwuzele namhlanje siwuqedile. Siyabonga Moya Ngcwele, siyabonga Nkosi yamazulu, siyabonga ukuthi ube nathi, wasithwala Thixo wethu. Usikelele Nkosi nalo baba oyawaza ngaphambili ezinikela, umsikelele upha amandla egameni leNkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela ke Moya Ngcwele, baba sibabizile abantu, sishumayelile Nkosi, abavumanga njengoba wehle emhlabeni, azange bakuvume. Kwenzeke the same thing Nkosi namhlanje. Into esibulelayo ba izwi lakho lehlile kule ndawo, into esibongayo kuba bazwile. Siyabonga ke Thixo wethu namandla, baba wethu ongcwele, uthembakele Nkosi. Busisa abantwana bakho ezile abazoshiswa amalanga kule ndawo Nkosi yamazulu, egameni elinamandla, igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. We are praying in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuthixo masisuka kuwe, sinalo linye ithemba, linye kuphela ithemba esinalo, linguwe. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Ungwele
Jesus. Ungcwele, libongwe ngelos, libongwe ngelos, ayalikoma, ayaliko, elisheli, Jesus, thank you, Jesus. Bayete, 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 shega, bayete. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oza ngaphambi. Oza ngaphambi. Oza joina lo sisi lo. Oza joina lo sisi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Iza nemithwalo yakho njalo, iza nebhoti lebhiya yakho uze nayo la, iza nesigarethi yakho, iza necuba lakho, iza namayeza akho ngegama likaJesu. Iza nazo zonke izinto zakho yadingeka enkosini. Thank you, Jesus. Siyabonga moya ingcwele, siyabonga Nkosi, sikhwabela usise saza ngaphambili egameni likaJesu Kristu. Simkhwabele seza ngaphambili. Inkosi yayazi uba ebezoza. Inkosi sizisa la ngenxa yalo sisi. Bebaningi kangaka abantu, so yilento esibuza ke ngokumkhonza kaThixo ukuthi yintoni na lento umuntu umthande kangaka? Bendingibani mina? Liyabasebenzela likholwayo, liyabasebenzela likholwayo, liyabasebenzela likholwayo, liyabasebenzela likholwayo. Thank you, Jesus. Cela ukuthandaza kulo. Cela samkele uJesu. Just follow me. Say Jesus Christ. Jesus Christ. I accept you. In the name of Jesus. I am a sinner. I am a sinner. I repent. Forgive my sins. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Father, I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Never done about the cross. Why is it there doing this? Because I lay my hands upon them. Impilo zabo Thixo zingaphinde zifane nakuqala ngegama likaJesu. Cela nibambe umntwana kumthandazela Thank you, Jesus. Lift up your hands. The Lord will deliver you. In the name of Jesus. Lift your hands. Promise Santa Santa. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Konke lokho kuphopile namhlanje Nkosi kakhulu. Close your eyes. Name of Jesus. Kululeka ngegama lenkosi. So izinto bekuphephe ngazo namhlanje kululeka ngegama Abong igama likaJesu. Namhlanje kululeka ngegama likaJesu. We pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Jesus. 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 In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Receive your healing. Receive your deliverance in the name of Jesus. Right now, be delivered. Yes, yes, yes. Every chain, I break every chain. Every chain, I break every chain. Every chain, every chain, every chain, every chain, every place, every generational place, every place. We pray, we deliver now. In the name of Jesus, yes, yes. Every place, every evil language against your name. 5 minutes, sihambe kule ndawo. Adadusha Mahaneski. Siselele 5 minutes. Sithandaze kunye nawe. Oza ngaphambili sithandaze mhlekazi. Oza ngaphambili mama. Oza ngaphambili baba. Sithandaze kunye nawe. Inkosi ifuna ukukhulula namhlanje ngegama likaJesu. Nezinto ozibona engaziqondi kahle ezenzeka empilweni yakho. Oza ngaphambili sithandaze. Impilo yakho ayisafana kuqala. Kunezinto ozibonayo awusalala ebusuku. Shata patose. Oza sithandaze kunye nawe. Selele 4 minutes manje. Sihambe kule ndawo. Ilizwi likaThixo luwile. Sityala ilizwi lakhe. Manje Nkosi ifuna abantwana bayo. Ngegama likaJesu Kristu. Shatabadose Rihanase. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus Christ of Nazareth. Oza ngaphambili mhlobo wami sithandaze kunye nawe. Tshintsha impilo yakho Jesu. Bashumayelile abantwana bakaThixo kule ndawo.
manje sidinga abantu abathi silizwile ilizwi, sidinga abantu Nkosi yami abathi kade nahamba izangoma benihamba zonke indawo but anisizakali. Funa lowo muntu namhlanje kule ndawo, nayo impiliso yakho. Kade uthenga ama-oil nejuba awuphili, imeko yakho ayitshintshi ime endawoninye. Yiza nangu uJesu, nangu uJesu azokhulelana nempilo yakho. Siyafuna ukwehlukana notshwala, usakwazi. Woza sithandaze, woza sithandaze. Siyafuna ukwehlukana nokubhema, woza. Ayinguwe obhemayo, ayinguwe odakwayo, idimoni leyo. Haleluya. Uma ufuna iphume le demon, woza ngaphambili. Hlukane notshwala ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Udikiwe ukuhambulala nabantu, udinga i-deliverance. Awoneli nangumfazi wakho, woza sithandaze. uJesu uyakufuna, uJesu uza kunikeza ukuphumba. Ayibonge inkosi, ngoba lo mfazi wawunikezwe inkosi, namhlanje awusamdingi. Siyabonga Jesus. Siyabonga Mungu. Siyamfuna uJesu. Siyabonga Mngcwele. Siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyatyala thina nje inkosi yona. Wala laphakathi. Imbewu yayo izoxhomekeka enkosini. Cela uthandaza nawe ma. Ngegama likaJesu Baba, nawe umntwana wakho Nkosi. Abantu babheka ngaphandle, wena ubheka inhliziyo. Abantu bambiza ngamagama kodwa wena unegama ombiza ngalo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mbiyele Nkosi. Mbiyele nomntwana wakhe. Ngegama likaJesu Christ waseNazareth. I speak protection over your life. I speak protection over your life. Ngiyadla amandla otshwala, ngiyawadla kulo mzimba wakho right now. Ngiyawadla right now, ayatsha. Ayatsha, ayatsha. Ayatsha. Woza la, woza, woza. Ayatsha, ndidla amandla otshwala. Phezu kwempilo yakho ngiyawadla, ayadliwe right now. Phuma kuye, moya kaSathane odlala ngempilo yakho. Phuma kuye. Phuma kuye. Ngegama likaJesu, rabadaske. Uyaphuma kuye, uyaphuma kuye. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of uyatsha. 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 Eldimon letshwala liyaphuma kuye ngegama likaJesu Christ namhlanje. In the name of Jesus Christ. Rabaska ribadose, masanta dika. Sedete dadosa, rabadoske. Moya, where addiction, come out! Out! Spirit of addiction, come out! Jesus! Makalita bados. Shavanda di brakadosh. Siyathandaza. Sifuna ukuthandaza nabantu. Ufuna abafundisi abadumile ngoba thina saziwa kule ndawo. Laba abadumile baphathela ichefu nangamandla kaNkulunkulu. Asala bados. Mandele brokumusha. Namhlanje impilo yakho iyatshintshwa namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu. Yonke lento yenziwa ukutshwala. Because ayikho ireason yokuba umuntu aphuze utshwala. Lento yenziwa makubekho ireason yokuphuza utshwala. Yasha! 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 Demon lotshwala liyasha. Demon le-drugs liyasha kulento. Ngegama likaJesu. Moya wokufa uyasha kulento. Ngegama likaYesu. Maya rikadosh. Ayasha madimoni. Sihamba noJesu ophilayo. Asihambi noPopayi. Asihambi noMary la. Siphethe uJesu ophilayo. Phethe uJesu ophilayo. Bayakhululwa abantwana bakaThixo. Bayakhululwa. Ngegama likaYesu. Amahlobo omnyama. Ungena icebo likaJesu phezu kwempilo yakho. Onke amazwi abawakhuluma ngempilo yakho bathi uhlala uphuza njalo. Hayi, ayaqhawuka namhlanje. Ayaqhawuka amahlobo omnyama. Ngegama likaJesu. Thank you Jesus. Thetha uphila phezu kwempilo yakho. Peace. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Mandala River. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Now I'm gonna go. She's a child of God. I'm gonna go Satan. Wakati. Sedeta kabis. Wakati. Uyakhululwa namhlanje. Asizange uzokwaste ngexesha lento. Sizakhulula abantu abafuna ukukhululwa. Kudliwa amandla. Amandla omnyama ayadliwa. Thank you, Jesus. Amandla omnyama ayadliwa phezu kwempilo yakho. Igama lika Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Laba bizi igama lakho khona. Siyayicima namhlanje. Siyaqinywa. Laba ivalele khona. Siyalophula ibhodlela. Liyaphuma. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uyakhululwa namhlanje. She's a child of God. Satan, ngokaNkulunkulu. NgokaNkulunkulu uyakhululwa. Egama lika Yesu. The devil is a liar. Satan unamanga. Yakhululwa namhlanje. Ngiyayithimba ingqondo Yesu eku. Faka ingqondo kaKristu. Egama lika Jesu. Amen. Power. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Yebo. Baba yethu. Hallelujah. Bayakhululwa abantwana bakaThixo. Bayaphuma emandleni obumnyama. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Abantu bayadlula kule ndawo bayamshiya uJesu khona. Bayadlula kuya. Lithi iBhayibhile wehla waya kwabakhe. Abakhe abamvumanga. Abamvumanga bakhe. Bayehla bayenyuka namhlanje. Bamshiya la uJesu. Bacabanga ukuthi utholakala ecaweni. Akatholakala ecaweni uJesu. He's everywhere. Ufuna ungena kuwe. Akahlali kwisakhiwo esakhiwe ngumuntu. Uhlala kwesi sakhiwe nguye. Ufuna ungena ngaphakathi kwakho. Namntwana kaNkulunkulu namhlanje. Uzophakama utshwala obungasekho kuye. Uzophakama utshwala obungasekho kuye. Asidlali la. Sizisicebo lenkosi uJesu. Rekamandosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It is the power of the Holy Ghost. It is the power of the Holy Ghost. It is the power. It is the power. It is the power. It is the power. Amen. Amen. It is the power. Hallelujah. Bazalwane, kumele sibe spiritual. Uthi ufuna ukuya kubo. Akathethi ngekhaya lelo. Thetha ngekhaya laseZulu. Ufuna ukuya ekhayeni laseZulu. Hallelujah. Kodwa leli khaya eli uzoya kulo mayisikhathi sakho sifikile. Hayi isikhathi sabantu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Namhlanje uphilisiwe. Ngegama likaJesu. Ngithetha ukuphila phezu kwempilo yakho.
onke amazwi okufa yatsha. Hallelujah. Thetha ukuphila. Phila. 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 Ngegama likaJesu. Amen. Umile wathi makube njalo. Kana bomama bamahaki. And give me all the wings that can protect me as I go through the day. You are the one God who knows about my life. Amen. You are the Alpha and Omega. Jesus. Can you protect me? And can you protect me through all the days that I'm in a word of my life? Jesus. Thank you. Hallelujah. Osivuma izolo uzokwenzela umusa. Ngegama likaJesu. Akube nokuthula enhliziyweni. Ngegama likaJesu Kristu. Isono sakho lesi besiza kubulala sizoba sakubulala ngegama likaJesu. Amen. Amen. Amandla esona afile. Amen. Ngegama likaJesu. Usidalwa esitsha. Usidalwa esitsha. Thank you, Jesus. You are a child of God. Yes. Thank you. uNkulunkulu uvile umkhuleko wakho namhlanje. I've been for serious, yes. Can I convey no confess? Yes, confess. Lo bhuti lo beka abe. Ngazi ukuse imali ene ngimbone ukuthi ubisile mina ngayidonga. Ngizange ngitshele ukuthi so iqala le. Hey Jesus. Kodwa-ke usuxolelwe ngoba usuvumile. Ususitshelile nathi sesiyazi. Uvuma isono sakho yena wasitshela. Uthembekile futhi ulungile ukuthi asixolele zonke izono as long sivuma. Sathana kasana sabe. Ungakhathazeki usawuxolele. Ayika sakubambe ngaleso sonke. Suxolele. Uxolelwe konke empilweni yakho sisi. Amen. Sakukhumbula nalokho ngasakukhumbuli. Ekuphumekayo. Sona ngapha nosana libona. Amen. Phansi singendlela no brother wethu umbambe ngewashi. Into yakho sithanda sakho. Hayi siyambulela uNkulunkulu brother. Nene uThixo omkhonzayo umzima ukuze laba uthwe eShoprite wathi uThixo brother abongile eBox. Abantu benzela abantu icala. Phuma kuyo. Ngegama likaJesu yes. Bize ngegama. Baby. Anidingi ukulazi igama lakhe. Mayiphuma ihambe ngegama likaJesu. Phuma. Out. In Jesus name. Ayingobhebhi demon le. Phuma demon. Phuma demon. Icha moya kaSathane omenzisa izinto ezimasikizi. Come out. Yes. Nansi yaphuma. Ayphuma ngegama likaJesu. Phuma moya kaSathane. Phuma ngegama likaJesu. Phuma. Come out. Ngibheka nganiphuma ngizwa kabuhlungu. Yes no.